Amen. Ekuseni ngiyathanda ukubingelela abangcwele bonke. Ngibingelele ngokukhethekile abasivakashele. Amen. Haleluya. Amen. Ababone kukuhle ukuthi bazovakasha la ekhaya namhlanje. Yeah. Ayibonge Nkosi. Amen. Ngibingelele ngokukhethekile the leadership of the church. Ngokukhetheke kakhulu inceku nencekazi yenkosi ekhona phakathi kwethu. Ngegama lenkosi uJesu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Ngingumama uButhelezi. Ngingugogo wabantwana bami laba engibabukile la. Nonke la, I feel like I'm a grandmother. And I thank God ukuthi ngibogogo wenu. Hallelujah. Amen. Ngoba mina ngumama kababa noma umfundisi. Ayibonge Nkosi. Amen. Haleluya. Ngingugogo wenu. Amen. Nginezizukulwane nezizukulu nabazukulu nezizukulwane. Ayibonge Inkosi. Amen. Amen. Ngisindisiwe ke bathandekayo, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngisebandleni laseVosloorus la ngikhona khona. I'm one of the leadership members eVosloorus. Amen. Angisi organizer, ngumama nje ojwayelekile ebandleni. Ayibonge Inkosi. Ngibonga uNkulunkulu ke othi okube kuhle ukuthi ngize la ePhola Park. Ngibonga izandla ezifudumele engimukelwe ngazo i-leadership yala ekhaya, because I want to believe ukuthi i-meeting yahlala kwakhulunywa ngendaba yokuzwa kagogo Buthelezi. Haleluya. Leadership yathi kungakuhle. Ayibonge Inkosi. Ngithanda ukubonga kakhulu kwi-leadership, bathandekayo, kube kuhle enhliziyweni yami ukuthi ngifike la, nginike opportunity just to contribute something ebandleni likaNkulunkulu. Amen. Sizokhuluma ngomsebenzi we-Sunday school. Haleluya. Sengathi konke lokho okukhulunyiwe phakathi neviki, inceke isasho, kungazwakala futhi. I want to believe ukuthi inceke yenkosi ukhothe konke engikhulume ngakho, Moya oNgcwele engisiza phakathi neviki. I want to believe ukuthi uzolokhu ekutshala kancane kancane ebandleni, because I don't want to go back and talk about those things anymore. Amen. Besikhuluma nje nge sikhulumile nge-history ye-Sunday school, like he has mentioned, sakhuluma nge-vision and mission, sakhuluma ama-objectives, sakhuluma nangama-challenges that are facing the church. Hallelujah. Ama-challenges esinawo njengebandla, why abantwana bethu bengafuni ukuza enkonzweni, kwenzakalani emphakathini. Sikhulume nangako lokho. Inceke yenkosi izobe seyi-elaborate-a during the time uNkulunkulu emsiza njalo njalo la ebandleni. Haleluya. Namhlanje, bathandekayo, injongo yethu ukuthi sizokhetha ikomiti. Amen. Ikomiti ezomela lo msebenzi. Sisakhuluma, sikhulume nga-different organizations within our church as Assembly of God, Back to God. Amen. Sathola ukuthi there are five different organizations within the church. Amen. Kunama-group awu-five phakathi ebandleni. Sizofakazelana nani, nizofakaza lana. Kune-group yabomama kuthiwa i-mothers organization. Amen. Makuthiwa, njengoba kuthiwa nje, kuthiwa kune-mini conventions about omama, bese kuba ne-fathers or men's organization within the church. That is why kuthiwa kuyiwe ekoteni ne-leadership, kuthiwa kuyiwe ekoteni because there is men's organization within our church. That is organization number two or group number two. Bese kuba ne-youth organization within our church. Sine-youth ke la ebandleni, sihlanganile la ekuseni i-youth, sahlala lapha, sakhuluma okuthile nabo. Nabo ngizoveza kancane, ngisabala ama-organizations for now. Sibe ne-youth organization and then bese siba ne-sisters girls organization. Amen. Sinamantombazane, bathandekayo, la ebandleni azimele. Kuthiwa kunenkonzo yamantombazane, kuthiwa yacelwa kuyohlangana kuphi kuphi. It's an organization within our church. Haleluya. I-group esinayo ebandleni eyokugcina, esi-five, i-Sunday school organization. Bathandekayo, sine-Sunday school lapha ekhaya. Angisine-Sunday school, bangcwele? Yes, it's an organization on its own, stands alone, kodwa idinga ukuthi i-support. We are working together as organizations ukuba sibe ne-local ephilileyo. Amen. Lama organizations onke asebenza ndawonye ukuze sibe ne-local ephilileyo. Amen. Ngisabuka inceke yenkosi imile la. Ubamfundisi Sakela, kuyavuka kimi ukuthi somebody mentored ubaba umfundisi ekwi-Sunday school, wherever he was at the young age, wamentorwa somebody. Uma singambona lo muntu wammentor, uma engasitshela, mhlawumbe am-invite one day uma inkosi sambekile, singabona ukuthi yonke into ayenzayo uyenza njengaye. Haleluya. Amen. Singabona ukuthi yonke into ayenzayo ubaba umfundisi la wenza njengementor. This is what we're talking about this morning. Besikhuluma ngalokho ekuseni ukuthi singabasha, siyi-youth, singosisi, singama-teenagers, we need to work on mentoring other people. Haleluya, bathandekayo. Uyabona, ingane ekhaya ikhuluma njengomama wayo, ubaba ukhuluma njengobaba wayo, because into ayibona every day, ayizwa every day. Uyabona umama nangikhona la, uba mangabe umama uthanda ukuthethisa ubaba, ingane uzoyizwa ngayithethisana. Uma ngabe umama ubaba uthe ukhuluma kabuhlungu kabi noma ngomama, uzoyizwa ingane yakho ikhuluma njengobaba wayo, because whatever we do, guys, we are mentoring other people. Kukhona abantu abasibukayo, especially Sunday school, iyasibheka into esizenzayo. Uma kungathandazwa ingane e-Sunday school, uma kuthiwa iya, uma kungathandazwa kwenziwani, kodwa uma kuthandazwa ekhaya kuthiwa kuthandazwe la, ivele ithandaze ingane, ivele ivala amehlo. Yonke into esiyenzayo kukhona abasibukayo. Haleluya. Lokho kufuna sibeke engqondweni, bathandekayo. Uma mfundisi was mentored by someone, i-leadership la was were mentored by somebody. Uma ungathi bakhulume la, bangakutshela ukuthi mina ngawisha ukufana nobaba ubani. Uma ingafika lo baba la ngelinye ilanga, nithi nithi akabingelele, uzovela akhulume njenge one of the leadership members, and then ningamangali, nithi okay. So kufuneka siminde and sibe careful ukuthi senza kanjani, sikhuluma kanjani, si-acta kanjani, yonke into esiyenzayo, bathandekayo. Sibe careful ukuthi siyenza kanjani. Haleluya. Sivezileke nanokuthi abantu noma i-Sunday school more especially, ama-copycats, bayathanda ukukopisha. Uma sifundisa umntwana ukukhuluma, usho lento ofuna ayisho, angithi? Uthi mama, uzomuzwa athule lento ayidigeste kahle, uyomuzwa sethi mama. Angithi bazalwane? Angithi kunjalo? Yonke into esenza sibe careful, nasendlini kaNkulunkulu sibe careful, bathandekayo, because somebody is copying. And into esiyenzayo, sikhulumile ukuthi 90% of what we do ifundeka kangcono. 90% into esiyenzayo ifundeka kangcono, isheshe ibambeke, kodwa lokho esikukhulumayo it's only 10% abantu abakwenzayo. Siyakubona lokho, bathandekayo? Which means as children of God we need to be very careful. Amen. Ukuthi senzani, sikhuluma kanjani, sihamba kanjani, siphendula kanjani, senza kanjani nasendlini yenkosi, emakhaya, emphakathini. Emphakathini babuka into esenza. Sesishilo ukuthi sisindisiwe, bese bayabuka ukuthi sihamba kanjani. Abanandaba ukuthi ushilo, bakuzwile lokho, bakuzwa at only 10%, but what they want to see is the walk, ukuthi you need to walk the talk. Haleluya. Amen. Haleluya. Manje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, bathandeka, ukuthola lithuba. Into ebesikhuluma ngayo kakhulu kakhulu ekuseni nama teenagers nabosisi ukuthi njena we need to mentor each other. Amen. We need to love one another. But inceku yenkosi, incekazi yenkosi bazo-elaborate because I don't want us to spend more time, sesibe late. Ngibonile sinama visitors. Sacula sathi nenze kahle nafika nayo. Ayibonge inkosi. Amen. Amen. Hallelujah. I'm not going to dwell on that. Ngifuna nje nasingene ezwini lenkosi kafushane eli related to what we are doing today. Izwi lenkosi elihlobene kakhulu nalokho esizokwenza namhlanje. Amen. Bathanda, ngicela sifunde Acts chapter 6 uverse 1 to 4 phela. Acts chapter 6 verse 1 to 4. Meanwhile sisavula, ngicela sicule naleli culo elithi "Yehla Moya Oyingcwele usisebenzise ngokuthanda kwakho". Haleluya. Yehla Moya Oyingcwele usisebenzise ngokuthanda kwakho. Uyazi bathanda, usebenzisa uMoya Ongcwele kangcono ngokuthanda kwakhe because he has a full program in his hand. Umoya Ongcwele uphethe iprogram yempilo yethu esandleni sakhe. Haleluya. Yehla moya oyingcwele, sisebenzise, usisebenzise Nkosi, ngokuthanda kwakho, ngokuthanda, ngokuthanda kwakho, sisebenzise, ngokuthanda kwakho, ngokuthanda kwakho, Haleluya. Amen. Siyacela bathandekayo oseyivulile asifundele. Sizofunda nge-English, sifunde nanga-other languages that we may have. Amen. Acts chapter 6 verses 1 to 4 only. Amen. Ifundeka kanje ngesiXhosa. Kwathi kwakubona ukuba liyanda inani labalandeli bakaYesu, wavela kwavela ukungavisisani phakathi kwamaJuda ethetha isiGrike kwanamaJuda athetha olwenkobe. AmaJuda athetha isiGrike akhalazela ukuba abahlolokazi bawo abamkeliswa kakuhle kwimali yenkxaso yemihla ngemihla. Abathunywa abalishumi elinambini balihlanganisa ibandla lilonke, bathi kulo, "Asinto intle kuthi ukuba sikuyekelele ukushumayela ilizwi likaThixo ngenxa yokuzixakekisa ngomsebenzi wokwabela abasweleyo. Ngoko ke, mawethu, khethani amadoda abesixhenxe phakathi kwenu awaziwa ngokuzaliswa nguMoya oyiNgcwele nangobulumko, thina ke siwamisele kulo umsebenzi. Ngalinye ke thina siya kuzinikela ngokupheleleyo kumsebenzi wokushumayela nasemithandazweni." Another language, bathandekayo. In those days, when the number of disciples was increasing, the Grecian Jews among them complained against the Hebraic Jews because their widows were being overlooked in daily distribution of food. So the 12 gathered all the disciples together and said, "It would not be right for us to neglect the ministry of the word of God in order to wait on tables. Brothers, choose seven men from among you who are known to be full of the Spirit and wisdom. We will turn our responsibility over to them and will give our attention to prayer and the ministry of the word." Ngicela sithandazele, sivale amehlo sithandaze. Siyabonga Somandla ekuseni, sibonga izwi lakho elisawulele indawo. Akuphinde uNkulunkulu ukhulume ngalo. Usize impilo sonke masila, wonke umuntu aphuma athi ukuzwile ukhuluma ngezwi lakho Somandla. Ngaphandle nangaphambi kokuba sikhethe usenze whatever ofuna siyenzile, kodwa besicela ulizwe izwi lakho, ukhulume bonke babukwenzela ubuhle nokwaziwa kwegama lakho. Amen. Amen. Haleluya. Amen. La bathandekayo, sithola abaJuda behleli, uthi siyathola ukuthi kwakunenkinga, haleluya, kwakune nokunga Ukunganeliseki. Haleluya. Uma kukhona i-group of people, kunabantu behlanganisiwe in any situation, in any yeah, I mean in any place, everywhere. Emsebenzini kunegroup yabantu, esikoleni kunegroup yabantu, enkonzweni kunegroup yabantu, noma kuphi. Uma kungena leader ekhomba indlela, kuba nezinkinga. Haleluya. Kodwa manje izwi lenkosi lithi uma kukhethwa, kukhethwa lalolo hlobo lwabantu. Akuthathwa nje noma ubani, akuthathwa mhlambe ngobude, kuthathwe mhlambe ngobududla noma mhlambe ngobu-young or ngobu-old, but izwi lenkosi libeka kucace ukuthi kukhethwa abantu aba-well respected. Haleluya. Ukuthi uNkulunkulu mebabheke esezulwini ubona behloniphekile ukuthi bangawuphatha umsebenzi wakhe. Haleluya. Asikhethi ngokubuka kwethu. That is why we pray to God ukuthi, "Somandla, nali ibandla likhona, nanka ama-organizations akhona ebandleni," kodwa each and every organization must have leaders. Hallelujah. Leaders to lead that particular organization. Uma sikhuluma, njengoba sengibalula ama-organization esinawo within our church, sithe sinabobaba. Abobaba kumele babe nekomiti yabo ezonika i-direction, bathandekayo, ukuthi singabobaba, this is what we do, this is what we don't do. Bahlale phansi bafundisane. This is what is needed by the church or by the community. Abobaba behleli bebuka, bebona izidingo ukuze wonke umuntu aneliseke. Haleluya. Lithi izwi lenkosi bakhethwa-ke labazalwane. Uma sebekhethiwe after the complaints, angifuni ukukhuluma ngecomplaint le yalabazalwane, but I want to stress to say definitely noma singakakhulumi ngama-complaints akhona. Haleluya. Abanye bathi babingelelana bodwa ngoba bathi bayazana, thina basazi, abasibingeleli. Haleluya. Masiphuma banakana bodwa. Haleluya. But uma kune leadership or kune committee that is responsible, e-accounta kuSomandla. Haleluya. Amen. I-committee ayi-account kumuntu, ayi-account kuyo i-committee, i-accounta kuNkulunkulu ngoba ibhekwe uNkulunkulu. UNkulunkulu uma kunama-complaints ubuza bona, ababuze individually so or through his word, kufundwe izwi lenkosi la eliveza ukuthi there is a complaint. Haleluya. Amen. So kubalulekile ukuthi bekhona i-committee in each and every organization within the church. Ayibonge inkosi. Uma kune-complaint kosisi, osisi abakhonzi kahle, wonke umuntu uzothi osisi abakhonzi kahle, nomunye ethi abakhonzi kahle, but now is there a committee? Ikhona i-committee ene-accountability to God ukuthi babone ukuthi kwenzeka kanjani kosisi, iy'nkonzo ihamba kahle na kosisi, iy'nkonzo ihamba kahle na kwabasha, iy'nkonzo ihamba kahle na kubomama? Haleluya. Iy'nkonzo ihamba kahle na emantombazaneni? Ubani o-accountable? That is why ke mangcwele ku-important ukuthi we need to have committees. Haleluya. People abakhethwayo, asikhethi nje abantu abahlale bekhona. Yes, sometimes we have visitors, people who come and visit, basastadisha nje, balindele ukuthi kube nento ebathintayo, bafile ukuthi I need to commit. Haleluya. But nje for a long time they come bazosivisit. Amen. Basasibheka phela, babheke lowa 90%, angithi bathandekayo? Asikhulumela lowa 90%. Basabheka bathi, "Hawu, hawu, nalosisi ukhona la. Yey, mina ngike ngahlangana naye emall engasayikhulumi le language le. Mina ngoba ngangivakashile enkonzweni, vele akangazi lo sisi lona. Ngahlangana naye ngaze ngakhuluma, ngamuzwa ekhuluma enye ilanguage engafani nalaphaya enkonzweni." Through their observation, bathandeka, they observe. Kufika nomunye osebenza nawe athi, "Awu, ukhonzaphi?" Ngoba uyakuzithandaza kahle enkonzweni, ngoba emsebenzini, ngoba vele uyawukrema nalo umthandazo. Babongcwele, angithi when we mentor, you can ungamsukumisa umntwana manje akuthi akathandaza, uzothandaza njengawe. Umntwana yonke lento oyishoyo emthandazweni uyayisho ngoba yena uyikremile angithi. Yena akazi ukuthi isho ukuthini, ovela asukume nje, "Baba ungcwele, baba unamandla wonke ongisa inkosi." ube sure ukuthi usindisiwe. Akazi nokwazi into ayaziyo ukuthi ukopishile wena. That is why we need to fight to be copied in the right, bathandeka, njengabantwana benkosi. Haleluya. Lithi izwi lenkosi, those people must be spiritually filled. Amen. Asikhethi noma sikhethe umuntu o-spiritually filled, umuntu onomthwalo, umuntu onokuba yisebenzi, onalo moya wokuba yisisebenzi. Amen. Ongasebenzeli i-Assembly of God, osebenzela uNkulunkulu. Hallelujah. Besazi yonke imikhuba yala, ngoba phela when we talk about the Sunday school, when we talk about mentoring, we are mentoring according to our doctrine. Hallelujah. Sinemgonyana, sinamatshe esinawo esiwabekayo ukuthi this asenzi lokhu kanje, sikwenza kanje. Hallelujah. Amen. Uma u-fully involved, ufike enkonzweni uhlala ukhona. Hallelujah. Uyilalela zonke, uyazibheka, uya-observe, observe nabogogo Buthelezi, ukuthi ugogo Buthelezi bangihlala naye ePhosphorus, ngabona sekuwomunye nje ugogo, ngangasambona esefana nogogo wayesePhola Park, ngambona eseshintshile nje lo gogo, uyabona. And that thing threatens also, iyakuthreatenisha ukuthi is this the right place to be, indawo e-right ukuthi ngingaba khona la. Hallelujah, bathandekayo. So kuthiwa these people must be spiritually filled. Kuba abantu abathenjwa yizulu, nathi singabathemba. Hallelujah. Ukuthi bangawuphatha lo msebenzi, bangayiphatha this organization. They can take this organization far. Yes, Sunday school. Sishilo ukuthi what are the benefits of Sunday school? I-Sunday school yibo abaphethe i-Great Commission, bathandekayo. Because incane ichazile kancane. I-Sunday school, bathandekayo, imema nabangani bayo emakhaya. Ukuthi uyazini laba abadlala nabo estradini, ngoba uyena udlala biblical. Angithi bathandekayo, akakwazi ukudlala ngenye indlela yena. Uma beqala bekhuluma, beqala bekhipha amazwi lawa aletha sound F, uyakhuza yena. Athi hayi, thubani. Uyambona? Uyabona udlala biblical. And whenever ehleli nalabangani bakhe bedlala estradini, uzolokhu ethi ekhuza uletha F lo ukuthi akasebenzi, and uzogcina lo mntwana aphume asuke estradini aye ekhaya, afike nasekhaya uletha F akasamsebenzisi. That touches the entire family now. The entire family now want to come to church. But they want to know ukuthi uyithola le. Washintsha nje character. Ushintshiswa yini? Ushintshiswa ukudlala nalabantwana. Abantwana aba-filled yizwi lenkosi. Hallelujah. Noma kuthiwa khona okusabisayo, uquota i-memory verse. Yena. Athi let us say to God, you are our protector. Hallelujah. Athi ithi memory verse, whoever goes to the Lord for safety. We feel unsafe now, but if we go to the Lord, we'll be safe definitely. Utshela abangani bakhe, uyayixoxela. Akafakazi ukuthi akafundi izwi lenkosi. Never, thandekayo. Whatever we are, whoever we are today, ilokhu esikuthole emakhaya kubazali. But izwi lenkosi, bathandekayo, lifike lisifake kwi-Christ like character. Hallelujah. Sijike sibe njengoKristu, because now we are taught the word of God. La sizobuyela khona. Ayibonge inkosi. Hallelujah. Ngiyambonga uNkulunkulu ke ukuthi sikhuluma ngokuningi ekuseni, sikhuluma ngama qualities of committee members. Hallelujah. Sakhuluma nangama nange nange stationery that is needed for i-Sunday school ukuthi ibe effective. Sakhuluma nange character yabothisha. Hallelujah, ukuthi othisha kumele babe njani. Sikhetha othisha banjani, sikhetha abani, bathandekayo? Ubani lesimkhethayo? Ngichazile ukuthi sidinga umuntu o-spiritual filled, number 1, umuntu okhona enkonzweni. Asimkhethi umuntu ofika occasionally ngoba simqondi. Hey, ningangikhethi manje, ningangiqondi, bathandekayo. Ngoba njengoba ngiyi-occasional njena, ngizoba occasional. I will continue being occasional. Ngizoyifikela futhi la late mina uma ngifuna. Angithi I'm not committed. Sifuna abantu aba-committed to the word of to the work of God. Hallelujah. Amen. Amen. Yazi kuyinkinga lokuma la phambili. Because uya-observe mhlawumbe ne-experience I have as ugogo. Sometimes you look at people, you can see ukuthi people are becoming bored. Abantu bafuna ukungena ku-spiritual noma benga-understand iwani. Uyabona, sazi kiba sizokuthiwa, ah, mashada sengifuna ukungena. That is why kufuneka sihlale phansi sifundise, bathandekayo, so that sibe ne-foundation e-right. You carry these teachings home and see what will happen to your own home. Iqala ngawe lento lelapha ekhaya. Carry these teachings and spiritually uzongeniswa uMoya oNgcwele. Awuyingene, don't practice because you won't understand it in the language. Makuthiwa tell us the meaning of what you have been saying, angeke usitshele ukuthi kuthini. Ake sifunde kuqala, sithule, sihlale phansi, sizothe sifunde, sifunde, sithathe, sifake ey'khwameni zethu, bese siyahamba siyopractice ekhaya kubantwana bethu nakithi, komakhelwane, emndenini wonke. Nkosi nokusimbusise, amen. Sikhulumile-ke ngalokho, ama-qualities of teachers, sakhuluma nge-material that we need as Sunday school to be effective in the church. Amen. Mase sizokhetha-ke i-committee, bathandekayo. Ake ngichaze the positions esizozikhetha. Sizokhetha usihlalo, the chairperson. Angifuni ukuthi ngithi angazi usihlalo kuzoba yini, i-male or female, I don't know, but nina niyazi. Angise siyazi ukuthi sikhetha umuntu onjani, bathandekayo? Sikhetha umuntu o-committed, angithi? Sikhetha umuntu o-spiritual filled, angithi, bathandekayo? O-available, angithi? O-available for God, angithi, bathandekayo? So now we are careful when we choose, angithi? When we elect, we don't elect the person ozodonsela phansi umsebenzi kaNkulunkulu, adonsele our organization as Sunday schools phansi, ingasebenzi ngenxa yomuntu esimkhethileyo ozofika sebeborekile, baze balimazane, baze bantshontshwa la ngaphandle. Nebathandekayo, angibabe ngafika nje kuvaliwe la. Nami ngifike a bit earlier. Ngafika kuvaliwe. I felt so threatened. Okay, kuvaliwe, but anyway, it's early. Kodwa abantwana bona bazofuna ukudlala. Ngithi uma bedlala kukhona bazobe sebazi lapha ukuthi la ngaphandle ukuthi abantwana, kunabantwana abafika lapha njalo ekuseni bale age la, ningaya nifike nigrabhe, nifake emotweni, nihambe. Angithi abantwana bethu bayathathwa lezi nsuku? Sifuna the teacher that will be responsible for abantwana, ukuthi ufika early, ufika ahlala alinde abantwana, hayi ukuthi abantwana balinde yena. Uthisha ulinda abantwana. Haleluya! Uthisha wenzani, bathandekayo? Uyabalinda abantwana. Ufika kuqala bese yabalinda abantwana, e-well prepared uthisha. Hawu, uma befika la ufuna ukubaculisa, "We are building up the temple this week na next week na the other week," abezi. They decide not to come, abezi, bathandekayo. Fika namhlanje ukuthi we are building up the temple, bazoyicula, bayi-enjoy namhlanje, ne? Hayi, na next week uma ufika, "Hey, sanibona abantwana bami. Hayi, yes, sekuyi-Sunday school, hlala phansi lapha, sizothandaza. We are building up the temple, mate. Building up the temple." Uyicule namhlanje, hhayi, bazoyifunda, bayithande. Next week futhi, "Building up the temple." The third week abezi. Bathi sesiyalazi iculo. That is why it's important for the teacher to be early every time. Be early, fight to be early. Plan properly and be early for Sunday school. Hallelujah. Ngithini, abathanda, sizokhetha the chairperson, ne? I-deputy ka-chairperson uzoba i-supporter. We spoke about supporters, bathandekayo. Who is the supporter for Sunday school? Chairperson is the teacher, the one that is fully involved in teaching Sunday school, or the person that want to teach. Ozitshelile ukuthi mina, Nkosi, ngifuna ukuba ngisebenze, ngenze okuthile, ngicontribute, ngithi mina, Moya oNgcwele, ngisebenzise ngokuthanda kwakho. Namhlanje ngithi, Nkosi, ngisebenzise ngokuthanda kwakho. I'm going to pray about that. Uma sibuya labathandwa, sifuna sibuye lapha emuva uverse 4 lapha kulezo besifunda. beqeda ukukhethwa laba abayi-7 benza njani? Laba ababakhethile babe sebeyabayeka, bathi sesinabo bawu-7, bayeke. Kuthiwa benza njani bona? Bona bazawunakekela inkonzo yelizwi nomthandazo. Haleluya, amen. Uyamkhetha nje, uyambhala, you are committing to pray for that particular person. Hallelujah. Because if you don't pray, kunempi. Ikhona impi. Ikhona impi because there are challenges that we spoke about during the week. Ama-challenges siwafakelwa i-government yethu, bathandekayo. Isifakele i-government yethu, inika abantwana bethu more rights than us. Thina sinama-right amancane. Ungacabanga nje umzali, mangaki ama-rights onawo? Mangaki? Kuthiwa iy'ngane, they have a right to have a teacher in front of them. Whether they come to school or not, but the teacher must be there. Even esikoleni kuthiwa teachers, children, actually teach, kuthiwa children have a right to have a teacher in front of them. That is why ngeke ufike esikoleni kuthiwa iklasi ihlelo lokuthisha kekho. I-government yenza sure ukuthi bazobe bathi sine-growth post. Bathi kune-growth post because abantwana abakhulile baningi and then sekuneklasini. There must be a teacher appointed, not appointed urgently, but there must be someone in front. They just grab whoever that has a qualification, bathi ima phambi kwey'ngane because these children, they right. They can't be in class without a teacher. But ukuthi uthisha yena ziba khona imayilofa, angkezwa mina kuma-right wey'ngane kuthiwa teachers have the right to have children in front of them. Kodwa kuthiwa zona iy'ngane zinani zine-right ukuthi zibe nothisha. Kuthiwa iy'ngane zine-right yokwenza into eziyifunayo, bane-freedom labantwana laba. That is why if you umshaya manje umntwana, isho zenkosi, uswazi lisusa ubuwula ne emntwaneni. Umntwana uma umbona uphuma endleleni, izwi lenkosi lithi uswazi ne, but can you use it today? Ungalithatha uswazi umshaye manje? No. Baze banikeza ney'namba ukuthi you call this number, o-08 numbers, ukuthi I'm being abused here, can someone come and rescue me? Afike amapholisa, iveni dla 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 kwakho, izolanda wena, kuthiwa uyam-abuse. I-right, it is in our constitution as the right for children. Abantwana bethu have a right to come to school. I'm talking about school, iy'kole manje. Une-right umntwana okufika esikoleni engayenzi i-homework. Umnikile i-homework, uthi nansi i-homework yakho, ngicela ningenzele lokhu, nibuye nakho kusasa. Abuye engakwenzanga, and umbuza, "How, your homework is not done, what happened?" "No, there was this very interesting soap that I was watching and then I felt sleepy and then I went to sleep. But I don't mind, I can do it. I will do it with today's one." Ngizoyenza naleyo uzonginika yona namhlanje. Uzomenzani? Uzomenzani? Ungamshaya? Kuthiwe i-punishment i-abolishiwe. Yakhishwa abashayo. Akuswazi eklasini. Kune-normal school. Do you have niney'ncwazi emaklasini? Teenagers, do you have? Banishaya ukushabela? Can you see the rights they have? Bathandekayo, sifakwe i-government yethu key'nkingeni. That is why as a church, we need to be very strong and go straight to God and ask labantwana bethu uNkulunkulu sibafundise, si-instill learn so that siphile njengebandla, umphakathi usibone ukuthi siyaphila, we are different. Hallelujah. Ngithi abathandekayo, sikhetha uthisha as a chairperson. Hallelujah. I-deputy yakhe, i-supporter, the person who has loved for Sunday school, othanda i-Sunday school, othanda ukuyi-support Sunday school in many ways. Angafika ekuseni kanye ne-Sunday school, ahlale nje ababuke. Uyabona, uyaba-support. Ofuna ukuya e-toilet, uyamthatha, uyasukuma, uthi nakathisha. Uyamthatha, uthi uya, uthi lona nge-toilet, uyamhambisa. Ufike uyamsiza, uyamsiza e-toilet, uya naye. Aphinde ayohlala. Uyabona lo muntu unothando Sunday school? That is the person we call the supporter. The person, another person, type of the supporter, is the person uzofika nje ekuseni athi kumele badle. Hayi, angifuni othisha bakhathazeke, babenzele isinkwa, baba ababafundise, mina ngizokwenza isinkwa. I take it as my responsibility ukuthi mina ngizokwenza isinkwa sabantwana ba-prepare. I'm supporting Sunday school. Uma kuthiwa kune-rally somewhere, mina I'm going with them. Athi, "Hayi, don't worry bazalwane, Leadership ingakhathazeki ukungikhokhela, mina ngizoyikhokhela, ngifuna ukuhamba nabo. Ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani nge-Sunday school. Uyabona ukuthi unothando. We choose such a person now to be the deputy chairperson. We choose the support of Sunday school to be the deputy chairperson. Ngifuna mase sikhetha la sibe clear, bathandwa, singachithi isikhathi. Hallelujah. Bese siba no secretary. Ne? Usecretary wethu akube yilo othishayo. Ne? Lona othe ekuseni, "Yehla Moya oNgcwele, ungisebenzisa ngokuthanda kwakho." Noma ngabe engakawuthishi-ke u-Sunday school, but uyacommitha this morning ukuthi, "Mina Nkosi, ngizowuthisha u-Sunday school." Haleluya. Sesichazile nje ama-characters, sesichazile nje i-quality, the qualities of the teachers that we need la kwi-organization ye-Sunday school. Lowo muntu lowo uyena esizomkhetha uthisha we-Sunday school. Udeputy ubani? Udeputy yi-supporter as the same as the deputy chairperson, ne onalezo lezo zimpawu nothando lolo. That's the person esizomkhetha abe i-deputy secretary. Nebathandekayo, neba ngeke awukubacabanga nje, ababona, niyababona ngithi. Bese siya-ke futhi ku-treasurer osiphathela iy'mali, ne osiphathela iy'mali yilo othishayo, is the treasurer, and then udeputwa sekuya isupporter, ne but isupporter now from the leadership office. Nebathandekayo, isupporter ka-treasurer must come from the leadership office. Yabona manje sekunemali, sesifuna manje i-leadership. Haleluya. Angeke silunge, bathandekayo, ayibe part of i-leadership. Why? Because imali yethu, number one, asinali, asinayo i-bank book, ne ayihlali futhi chairperson, ne ayihlali futhi ku-secretary. Imali yethu masinikela la Sunday school, whether eklasini or ebandleni, imali yethu is recorded emabhukwini ebandla. Kunama-forms la akhona, ngiyacabanga ukuthi akhona mhlawumbe o-A1 no-A2 forms. Kunendawo la kuthiwa khona Sunday school, la kubhalwa khona imali ye-Sunday school every Sunday. Bathandekayo, never ngcwele, imali ye-Sunday school is banked in the account of the very same church. Remember, i-Sunday school is part of the church, and i-Sunday school is depending kubazali abasenkonzweni. Anti bathandekayo, Sunday school ayisebenza ngithi abazali abasebenzayo, nemali abayinikelwa bayinikwa obani? Abazali. Amen, hallelujah. So our deputy treasurer should be the leadership member. Amen. Ozohlala njalo masihlala ema-meetingini, uzobe khona u-leadership member, ne ahlale nathi ezo zonke iy'nkinga zethu. Mase sinenkinga sithi end of the year, masiqeda ukubhala ama-exam, sifuna ukuya e-Gold Reef City. Angithi imali yothi irekhodiwe, ne incane, bathandekayo. Imali nje uma ucabanga mhlawumbe i-R15. Yeyi bazalwane, ngoba siza nama-10 cent, size siwacosha lapha. Hawu, nayo imali yami yomnikelo, hawu, seyayicosha. Uza nawo makuthiwa Sunday school, bona bebaningi babeka ama-10 cent bonke, awasasebenzi nokusebenza. At the end of the year sine-15 rand. So it's important for us to have a leadership member amongst us, nebathandekayo, ukuthi masithi sibe sicela kuye Gold Reef City, kodwa sesi-checkile sathola ukuthi kufuneka imali engaka for egate nani nani. Manje sizocela kobaba, kodwa sine 15 rand, kodwa le kufuneka malini? Kufuneka 2000. Kodwa masine membership leadership member la osiphathela imali zethu, uzokhona ukuthi ayosicelela ngithi afika athi, "Ayi bazalwane, lana leadership, brethren, in the name of Jesus," athobe lapha leadership. Akhulume iy'nkinga zethu siyi-Sunday school ukuthi asinamali. I-Sunday school la ayinamali bathandeka abantu bafuna ukuthi bacela ukuye Gold Reef City bacela i-2000 rand. Bona masibheka la ngokwamabhuku bane-15 rand. So it's important for us to have a leadership member as the deputy treasurer. Yes. Hallelujah. The last position is a youth. Hallelujah. Siyadinga ukuba ne-youth bathandekayo esi eyi all rounder. Amen. Siyibiza nge-additional member. Uyabona yena u-added nje but sicela kube yi-youth ne. Why sicela kube yi-youth? Sifuna umuntu o-flexible. Umuntu ozokhona ukuba available, ongenama-responsibilities amangako nasekhaya ukuthi uzothi ayibo bengaphilanga ngangakwazi ukuya enkonzweni. Uyambona uyuthi akanababa. Hayi unkosikazi, uyabona unkosikazi hayi ngibona ukuthi ngimnakekele ubengasizwa kahle. Uyabona masikhetha ubaba omncane noma sikhetha usikhetha umakoti sizoba nenkinga ngoba sifuna an additional member that is flexible. Uma sithi sinomhlangano usecretary uxolisile no deputy nawe une commitment wena woza naye uzobe khona. Uzobe khona definitely because he's part of the committee ne. Additional member yena vele nje makuthiwa okay abekho secretary kwethu uvela athathe ibhuku ahlale phansi aqale ukwenzani ukubhala. Angithi bathandekayo additional member uma kuthiwa uthisha akekho ukuthisha i-Sunday school additional member ukhona vele uya-attend ekuseni i-Sunday school nathi. Hallelujah. Ngoba is a committee member unless otherwise kodwa yena uya-attend. Uma kuthiwa uthisha othile akekho uvele nje agquma ahlale eklasini afundise abantwana abangahlali bengafundiswanga. Amen. Hallelujah. Kodwa ibandla lihlale emkhulekweni. I-progress ne-development ye-Sunday school bathandekayo. Ama-fruit aqhakazile e-Sunday school adepende kwi-prayer yebandla lonke. Hallelujah. Ibandla alikhuleke likhulekele the lead, I mean the committee members. I-committee member, ama-committee members ukuze enze umsebenzi njengokujwayelekile. Isho njalo izwi lenkosi lithi thina siyohlala emkhulekweni sibakhulekele. Inkosi enomusa inibusise. Amen. Ngizocela ngicela ubaba leadership I've forgotten the surname asibongele izwi lenkosi. Nkosi izwi lakho linguwe liyadala kwenzeka Nkosi ngokusindile kuwe. Siyabonyula umoya oyingcwele mangonyule thina kodwa mangonyule wena. Velela Nkosi umoya oyingcwele lapho uzobanyula. Nkosi bazokwenza umsebenzi wakho umoya oyingcwele moya othandekayo. Bawenza umsebenzi wakho ngokuthi salale kuya kuwe Nkosi, hhayi ngokuzenzela, hhayi ngokufunda, hhayi ngokwazi kwabo. Kepha Nkosi banikezwe amandla nguwe, ngoba Nkosi nguwe Baba ofuna bonke abantu besindile beyazi inyaniso namhlanje usuku lonke kuwe ngoKristu Nkosi singathanda. Amen. Hallelujah bathandekayo. Sizongena manje ekukhetheni i-committee as I have explained. Ngendlela lengichaze ngayo bathandekayo. Sizokhetha u-chairperson, but before we do that, uzocela inceku yenkosi yenze a special prayer for this activity esingena kuyo. And maybe before that also, let me present this. Ukuthi yonke into engikhuluma ngayo, into ela kule manual, engicabanga, not engikhuluma ngayo as such, but specifically i-Sunday school work. Ila kule, ngiye ngazama ukuthi ngifakele kule file le bathandekayo. That I want to present to the man of God, ubaba umfundisi, ukuthi bangethuki abakhethwayo. Yonke into ikhona la. La kune syllabus bathandekayo. Hallelujah. Kune syllabus, there's this page that is telling you everything, like lesikhathi se-exam, what you do, when and how, months and everything. And there is this, these are the lesson plans, ne? Because we plan the lessons as well. As teachers, we come prepared, I mean. Ama lesson plans lawa. This is the syllabus. Iningi ke, iningana. Syllabus yonke nje le, peruse, peruse, peruse. It communicates, itshela wena, itshela yonke into le-syllabus le. Bese the simplest way is to read from here, and then when you are doing i-lesson plan yakho. Hallelujah. And I also decided to donate this to you, bazukulu. Ngithe ngidonate le register. This is the register. Bengayichaza ke i-register during the week, how it works, ne? Kodwa nani nizoyibona nje i-register. Futhi I want to believe there are qualified teachers here among yourself. They see the register. And mhlawumbe ningabacela banithi take through how does it work, because it is icishe ifane neyasesikoleni, ayifani. Ngiyidizayine in a different way ukuthi isuthe thina, because thina we're not talking about days, Monday, Tuesday up to Friday, angithi bathandekayo? Thina sikhuluma ngama-Sunday, first Sunday, second, third, angithi bathandekayo? So it is designed kanjalo-ke i-register yethu. I decided to donate it to the church, and at the back of this register there are pages abhala, because we need to have information yabantwana bethu. Kubhalwa the name of the parent, the contact numbers of the very same parent. No, it's the name of the parent and the name of the learner, of the child. Ne? Gama lomzali nesibongo, igama lomntwana nesibongo. Bese kuba i-contact number. I-contact number eka-parent. Angisho kanjalo. Bese kuthi the last column ine-address. Sizoyithatha lezi zinto siyibhale la. At the back there are those pages. Bhala ke the address ukuthi lo mntwana lo ozalwa ubani bani ohlala, i-contact yakhe eyile, uhlala la. Why do we have such a register, bathandekayo? Sithi labantwana bayi-Great Commission. They come with their friends ngoba bayakhuluma, bayashumayela lapha ngaphandle. Usefikile umntwana la, ubaba wakhe akekho la nomama wakhe akekho, kodwa lo mntwana asimazi thina. Umntwana uya-attackeka in any way, nebathandekayo. Mhlawumbe simnika ufishi, umntwana uya-react, ne? Asisazi-ke manje ukuthi umntwana njengoba manje waphansi kwenzekeni, ne? Asikwazi. Loze naye uthi mina sihlangane esitradini, ne? Angimazi, angikwazi ku, kodwa uqhamuka ngapha, kuzosisiza thina. Umntwana usewile phela, kuzosisiza. So now it's important, socela kubazali, ningenza nje i-template ethile to ask for the registers and the contact number, I mean for the addresses and contact numbers of the parents, and then bese siyayifaka la. Umntwana mayewa noma e-reacta in any way or e-attackwa ugulo okuthile, noma ungathi uyamthatha umse esibhedlela, bathi esibhedlela who is the parent? Bafuna i-ID ka-parent. Wofika naye bangamsizi, bathi bafuna i-parent, because ngeke abazi kuzokwenza kakhulu. So it's important, uyafona kule number, inamba isasebenzi lesiyifake, ayifake as a contact, ne? But now you can drive uye ku-physical address, angithi bathandekayo? Ufike umthathe umntwana. It's important to have such a register. This is the register that I have donated to the church. Hallelujah. Izosiza ke. You can buy more if you need more, but ngicabange ukuthi mhlambe ningabalelana ama-pages according to the grades that we have within the church. Mhlambe no grade up to 3, mhlambe no grade up to 3, ngithatha 3 pages for them, the other 3 pages mhlambe 4 and 5, ne? Using the very same register. And then the other 3 pages ngithatha u-6 and 7, the other 3 pages 8 and 9, and then the other 3 pages kube u-10 to 12. Never thandekayo. You can use the very same register and count the pages and separate, and then use this register as a church. And then when you need amanye ama-registers next year, you can contact me. I will make means for you to can buy. And they are very reasonable, leadership. Ningafeel threatened, they are very reasonable. They are less than 50 rand, the register. Hallelujah. So this is the resource file that I'm handing to the pastor. Hallelujah. Ngizocela inceku yenkosi-ke ithandaze, sazongena-ke kuma-elections wethu. Ayibonge.